Previously on Umsebenzi. Bangutholile imali yomsebenzi eGoli. Kuzwa khona umehluko la ekhaya. Imali ngizoyithumela yokuthi ngikwazi ukuthenga izinto zokudla la ekhaya. Mina sisama ngithini. Mhlawumbe mangase sibuyele nengane yesibili. Kwazi uba Usuzwile ukuthi Nomalungelo uyahamba. Hayi kanjani? Nemali yami. Usathi ngo-6 ufuna pha ngabo 5 ahambe sowukhona pha. Ngizothinta nje nolayini bami la ngoba nginabo amajita ngaphandle, so uma sihlanganisa sithi cala ikhonto ezophuma khona ezophuma zoshayisana amadoda. Kahle kahle nje kumele simthole ukuthi uhlala kuphi yabo. Yabona ke Chom nje sofika pha kum ndine-plan senze icebo. Kuhle mntanami, uzokubamba. Ubhasobha abangane ke la uyakhona. Ubagweme nje abangane. Sengithi angishaya utelefoni, kukhombe kuwe baby, ngikubuza impilo. Sengithi angishaya utelefoni, kukhombe kuwe baby, nansi inkumbulo la ngikhona, nansi inkumbulo la ngikhona. Oh, umzwangedwa, nansi inkumbulo la ngikhona, nansi inkumbulo la ngikhona. Oh, umzwangedwa, uye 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 uye, yeah. Ngavuka ekuseni ngovivi ngiyosebenza, ngavuka ekuseni ngovivi ngiphethe ipiki nefosholo ngiyosebenza ngoba ngifuna impilo engcono. Njani simo sami? Ngiyaphila. Hayi, nami ngoba sengibuyile emakhaya nje awu. Khona ngizoshubisa. Okay, njengoba uthi uzoshubisa, mhlambe amaplani akho athini? Eh, sithando sami, ngicabanga ukubuyela emculweni, ngisebenzisane noMpalweni. Ya, ngenye iphuthu nje yabo. Ayibe nathi. Okay, ngangcono ke. Because sengikhathele nami ngokuhlangana nawe la. Kunozama iplani lasendlini. Khona ngizoyenza iplani njengendoda. Okay. Ilokho. Okay, ngcono makhona iplani onaso. Nale endlu ngisazohlanganisa ngoku ngimisa kanjani. Ngifuna nawe uzame izinto njengendoda. Khona sithando sami. Ngeke sengishilo, ayibithi nje la. Eh. Oh, sithando sami. Ngiyayithanda. Oh, sithando sami, kumnandi ukuhlala nawe. Kodwa manje ngisho isihlanje ngathi uma uyangifuna lapha ngibiza into ephuthumayo. Okay, sithando sami. Hayi, shuthi ngithi. Sona mama. Yebo. Eh, ngizothi uyangifuna. Ubukuphi wena fika umuntu la ekuseni? Eh ma, khona la ngisabambeke khona. Kufika umuntu la ezolwa ezofuna imali yakhe kuNomalungelo. UNomalungelo uhamba nemali yakhe u50,000 wonke. Imali engaka ma? Ehhe. UNomalungelo engayenza kanjani leyo? Seyenzile umuntu ufuna ukudliwa umuzi, umuntu uthi uzobuya azothatha lo muzi. Ma, ngiyakubona lokho. Sethilo umuntu, nami ngithilo ngathi ngeke akubone lokho. Aso sibone nanka amehlo ekakumbona. Hawu bandle, lingaxoshwe zinkukhu. Mina ma ngizozama ukufonela uNomalungelo. Le nto ayenzayo i-wrong. Izosilethela abantu la basibulale. Nami ngizomfonela. Nami ngizomfonela uNomalungelo. Hayi, le nto ayenzayo iyabheda ngempela. Iyabheda. Eh, ntwana yami. Eh, dabu gigi la for taxi yabo. Usho kanje. Eh, ntwana, kunomuntu athi akumele simfuna la. Manje usofuna kuphi umuntu? Eh, ntwana, kune-VN ayisendile la. Ngiyacabanga ukuthi iyokubonisa konke akushoyo, ntwana yami. Hey. Ya weqhawe, sho lapho kawu, kuhambani lapho sikhokho, kuhambani izinja? Ya boss. Eh, nkabi yami ke la kunento mfethu la akumele siyiphushe yabo, heziwazi isipani sethu indlela esiphusha ngayo. You know that stuff. So bra wami, ngicela ke ukuthi sishaye lempahla. Sishaye sishayisise. Uyazi ke nawe ukuthi wena umuntu engumthembile. Yabo. Okwaziyo ukushaya isipani. So ke mfethu, ungangicekeli phansi. Make sure ukuthi uyayishaya lempahla. Ngoba mfethu kunomuntu la odingakalayo khut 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 khut. Yabo. Uyadingakala ukuba agcina atholakele, avele aphumele obala. Yabo, simthole. Ithina kumele simthole. Then simise la bamfuna ebamfuna khona. Ngoba nalo mama mfethu uyawenza ama promises ukuthi uzokhokha mfethu, uzosihafa mfethu inyuku, yabo. According lesipani sizosishaya. So wena mfethu into ekumele uyenze, make sure ukuthi awuyilalisi. Yeah, ugobisa amehlo kuphela, awubheki phezulu. Yabo. Showcase, make sure ukuthi le mpahla siyayishaya, siyasishaya isipani, siyamcinga, sesimthole. Yabo. Ngoba uyadingakala lo muntu ngala. So wena okumele ukwenze ukushaya isipani, wenze sure ukuthi uyamcinga kuzo zonke izinkalo mfethu, yabo. Kuwo wonke amakhona mfethu, ayibo leyo nto. Angithi uyayibamba kawu. So now uyazi ukuthi siyayiphusha le mpahla. So ke mfethu ngicela ungangiphoxi. Don't put me down in a dust. Now uyalwazi udaba, sayishaya le mpahla le. Yeah, ngiyamuzwa vele umthimba, ngiyamuzwa. Manje isithombe sivese. Nazi isithombe mbona yami, isithombe sakhe. Awusibona isithombe bafo, awusivule bafo. Nangu. Mina sengifika ngempela. Yeah. Azobuya nayo ntwana yami, uzobuya nayo. Le gigi kumele siyibambe. Eh ntwana yami ayiyona-ke le gigi ntwana yami, ngitshela kanjani. Eh manje ntwana yami nginesipani engimele ungiphushe kusona. Kumele ngiyovala ithekeni manje, yabo. Manje njani phusha manje? Yeah, ungangiphusha Bantwana bami, bantwana bami, ngicela ningikhumbule, ngicela ningikhumbule. Bantwana bami, bantwana bami, buyani ekhaya. Bantwana bami, bantwana bami, ngicela ningikhumbule, ngikhumbule. Bantwana bami. Hello? Hello Nomalungelo. Hello ma, unjani? Nami ngiyaphila. Nomalungelo, kufike umuntu la ezofuna imali yakhe engango 50,000. Wawuzoyenzani lo mali? Hawu. Umama nje ufikile lapho. Kanti unjani? Wawuyithatha uzoyenzani imali engaka? Kwaku 25. Phela ma ngayisebenzisa ngenkathi kwakushona ubaba esingcwabeni sakhe. Ungishiya nesikweletu umuntu la uthi uzodla umuzi. Ngenze njani? Angani wena nje bawangazange ukungenela uma singcwabisane, ngangizothini mina? Abantu bekhuluma nawe ubabonile. Lento eyichazayo nje ayikho. Ngenze njani? Wahamba la ekhaya uthi uyosebenza kanti ubaleka nemali yomuntu. Mama angibalekanga, angibalekanga njengoba ngizosebenza la ngizozama imali ukuthi ngimkhokhele. Ima ngangicanga ukuthi ngizobe sengiyikhokhele ngalesi sikhathi. Ayikho lento ongichazela yona. Usuka la ekhaya ungathi uyosebenza ushiya ingane la. Mama ngizoyilungisa le ndawo. Uthi uzothatha umuzi kanjani? Uyahlanya ngeke ize yenzeke leyo nto. Angeke nje ize yenzeke. Ngizomkhokhela imali yakhe sengiwutholile umsebenzi. Ngizomkhokhela awuzuphela unyanga ngimkhokhelanga. Every day, every day, I pray, I pray, I pray, I pray. I'm on my knees, funa impilo engcono. I pray, I pray, I pray, I pray. Every day. Hayi bo mngani, bese ngifuna umama ekhaya. Usebeyazi ukuthi ngiphethe imali enkulu kumama G. Hayi kumaji angayenza kanjani? Hayi bo mpe ngangazi. Uthini-ke manje uthi seyithe umuzi uzowuthatha? Hayi Cabanga. bazohlala phi? Sizohlalaphi? Babe bangangazi nje ukuthi lo mama uyingozi ngabe zange ngiyibuke ngisho nje ukuyiboleka imali yakhe. Sizoyikhokha ngani mngani? Hayi Ngoba phela basizame ukuhlala. uyifuna la, uyifuna la imali. Mina savuna ngokuthi na angazi aye ekhaya, angazi nje abahluphi, angazi abatshela ukuthi ngikweta imali engaka. Hayi ngeke umajiwa vele wenza into ebengayilindele. Hayi bo mngani, hayi bo, ngizothiwa nje namhlanje nami ngithuke kabi umama engibuza ukuthi lo umama nje uthi nje uyifuna la imali yakho, uyifuna la. Nomama ke naye ke useyangithethela, useyangikhulumela. Mngani, hayi angazi uyingozi lo mama. Ngangazi nje mngani ukuthi lo mama uhlupha ngoba zange ngiyibone nje imali yakhe. Uzoyihlanganisa kanjani ngesikhathi esincane kangaka? Hayi angiyilindelanga nje lenza umaji. Useqala ukungethusa mina manje. Hayi. Ayikho right. Nayi ifoni iyabuye uba ubani-ke lo ofonayo. Mama nje yazi uzothini? Eyi ngeke ngiyibambe mngani. Hayi siyiphendule. Ngeke. Hi, it's me. Leave a message. I-voicemail le phone. Yimi uyabona ke Nomalungelo. Njengoba uyidropha nje ifoni, imali yami ndiyayifuna njalo. Ndiyayifuna and ngizothola ukuthi ukuphi. Apho ndikuthola khona ngizokhomba ngizonotywala. Ndiyayifuna imali yami. Aba njengoba ndifika futhi kowenu ungekho nje, ndiyayifuna imali yami. Nomalungelo and ngizothola ukuthi uhlalaphi. Aba ukuthola kwami, eish. Esibahle. Woza la. Sawona mama G. Njani? Ngiyaphila. Ah, ndikho right. Kwenzakalani futhi? Uyabona ke sibahle le information le onika yona. Yeah. I-wrong. Andimtholanga lo muntu lapha. I-wrong kanjani futhi? Mama G wena ufike late. Mina ndibekele isikhathi ndathi uvuke uye kuye ngo-5. Wena ufike late. I-information i-right. I-wrong mna andimfica ngekho and nayo le mali ebendisithi uzokhukhona uhafu ungathi andisayiboni kahle. Kanjani ndikubekele isikhathi wena ufike late Hayi ndithe ke uvuke sekumele ngo-5. uthole ukuthi ke uphi. Hayi ndizothola ke kodwa wena ufike late. Bendikubekele isikhathi ndathi ngo-5. Uba ufuthi umtholi, you make sure ukuthi imali yami ndiyifuna yonke iphelele. Ndizomzama ndizozama. Ndizobheka nami la ngaphandle uba ukwephi indawo. Ushone Ya ngaphi. kumele uthole ke. Okay. Ngazi kahle mna ndingumama G mna igama lami. Mama G ndizozama nakanjani. Sizozama ndizomthola. Hayi ngathi andilazi eli gama likamama G ukuthi lichaza ukuthini. Mama G siyalazi igama lakho uba lichaza ukuthini sizozama. Khombisa mna ninomngani wakho. Hayi ndizozama ukumthola. Uyamazi ukuthi uhlalaphi. Animazi animazi kodwa ndizozama ukumbuza la ku-WhatsApp ukuba kwephi indawo. Oh niya WhatsApp umtshele uba uthe umama G ufuna imali yakhe njalo. Okay ndizomtshela. Ngale kwemali lena ifuna kimi imihla namalanga ngabe khona kunye ngabe khona kunye ngale kwemali lena ifuna kimi imihla namalanga ngabe khona kunye. Ninjani? Ngiyaphila. Nangu ke lo muntu engikhulume ngaye. Hayi, ngisathi nje ukuthuma la ngilinde lapha. Ngoba manginawe mangibona kumele ngikhiphe imali ngabe khona kunye wentombi please ngixolele mangabe lothando nginika lona luyisikwele. Njani? Ngiyaphila. Igama lami nguBalungile Mtolo. Umuntu abantu esibale nguwe. Oh, mina sisi igama lami nguNomalungelo Matu. Yebo wasebenza nje ukuba uwaiter before? Ngeke ndasebenza ngasekhaya kwindawo zokuthutha. Sesha la ekhaya, itafula kumele ihleli i-clean okokuqala. Okwesibili umuntu uma efika uvele umphuthume ungamyeki. Okokugcina uma eqeda kudla umuntu uma eqala ehamba uzoyihla itafula. Ne-uniform yala isalungiswa uzoba nayo. Oh hayi ngiyakuzwa. Awona nje awona leyo clean. Hawu kuhle ku-clean nje lapha mina ngumuntu nje o-clean nje wanina nje siqini. Kohlezi kuhle amatafula nje awuziba naso isikhala ngenza isiqiniseko sokuthi yonke into oyishilo izoba right. Manje uqala kona namhlanje. Uzoqala namhlanje ntombazane. Oh hayi kulungile kulungile ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngalo msebenzi. Ngoba uthe ku-right ntombazane sasongena phakathi. Ntwana yami, sike nisebenza lana. Ngicabanga ukuthi iyona ntwana ezosethela la. Wakusho kanje wafika nje. Hayi khululeka khululeka ntwana yami, khululeka mfowethu. Hayi sizodla nje. Ntwana yini, bethi isihlahla sikhona. Evaliko. Ngathanda ukudla. Sela ngoma usenze ama-wings la-100. Fried chicken. Hawu phela bona ngizina. Ah, semsebenzi. Tshela ntwana. Ethe kahle. Lezi, lezi aziwisi. Ah. Ngithathile le ngithathile. Wena lo muntu ulala akekho eGoli. Awuyena lwana. Awuyena. Mfethu umuntu kumele athinte umuntu athi manje ngitshela lo muntu akekho eGoli lo muntu ulala lo muntu udlala ngayo. Hey, akumele ngimthinte la. Hey. Yeah. Father forgive me for my sins. Mina mangiphanta kuyonuka umsizi, kodwa lokho kumina kusizi ngoba machitheka iphiki ngiyobhala ngomsizi. Bafana ningathi angintshonanga ngoba bangibiza ngenkanyamba. Each and every day I'm on my knees. Bafana please ningangididisi. Bafana ningathi angintshonanga ngoba bangibiza ngenkanyamba. Each and every day I'm on my knees. Bafana please ningangididisi. Bafana ningathi angintshonanga ngoba bangibiza ngenkanyamba. Each and every day I'm on my knees. Bafana please ningangididisi.